everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what's happening on iTonga namhlanje mhla ka-12 September 2025. Okay, sikhumbule ukuthi uBanele ugcine evumile ukuthi uwuBanele kuma wakhe nobaba omncane wakhe. Namhlanje usaqhubeka uyabatshela ukuthi unguBanele. Wasefuna ukubachazela phela ukuthi kwenzakalani. Wathi uhlala phansi eduze kwabavele bathi hayi hamba uhlala lapha ngaphesheya komunye usofa. Wase ebatshela ukuthi usanele wabheka emumva esesho ukuthi yilapho khona avula khona umnyango yena wangena kusho uBanele. Wabesesho ukuthi ubefika imvakashela ngisho nangamaphupho. Baba omncane bese embuza ukuthi pho yena sonke lesikhathi beba kuphi. Washo ukuthi befika aphinde ahambe. Washo khona ukuthi bekungahlezi kuyena ngaso sonke isikhathi. Baba omncane wathi imhlola-ke kodwa le wachaza uBanele ukuthi yona noSanele basebenzisa umzimba owodwa. Washo ukuthi yena akalona idlozi liphelele. uMakhumalo bese embuza ukuthi pho uphi uSanele kanti kuzongena u-Ayanda ezobika indaba kaDladla phela lena yokuhlala ngaphandle lesiphambano. Bavele bamxosha fast u-Ayanda. uMakhumalo nobaba omncane basho khona ukuthi akahamba ayotshela umamncane wakhe lokho. Waxaka nje u-Ayanda waze washo ukuthi hayibo yindaba la endlini nathetsi nje. Wasuka wahamba same time esebemenza umamncane wakhe. kaDladla bawuthwele ngempela uthela uNomoya. Belokhu behlishwa umgabade nalesi siphambano sakhe ahlala kuso ubusuku nemini. uMampela usaphilela ukuhlezi ekhala ngoba phela umnyeni wakhe akekho right. Ulethe kuhle uyabuza ukuthi namanje umgabadela usalaphana. Avele athi uMbali yazi lento eyenzekayo ngathi imove. Waze wakhala ngokuthi ngempela ubaba wakhe uyoyenza kuze kube yinini lento. Avele athi uLungela asambeni lesokuhle somhudula lapho akhona simbuyise lapha endlini. Ale aphethe ulethe kuhle asho khona ukuthi uzozama ukuthi akhulume nabantu abadala bakaDladla bezokhuluma naye. Avele athi uLungela kaze ubanike lona omdala ozolalela umgabadeni. NanguMbali ngapha usho khona ukuthi wasingayi ukuyohlala naye simthwalisele lesi siphambano sakhe. Akhulume bakithi uMampela batshela ukuthi abakhululeke lento izodlula noma izothatha isikhathi eside kodwa yona izodlula. uDladla ukhuluma nesiphambano sakhe lapha ngaphandle. uvele athi ukhuluma noNkosinathi umtshela nokuthi upetrol ukhuphukile. Wakhala nangokuthi uma nje eke watshela ama-customer ukuthi ama-price anyukile azokhuza ibhadi ngoba abazi lutho. Kanti kuzoqhamuka uNokanda ezokhuluma naye ambuze ukuthi ufunani lana. Asho ukuthi uzokhuluma nendodana yakhe uNkosinathi. Athi uNokanda akasekho nje Mgabadeli usehleli nogogo nomkhulu bakhe bakaDladla. Asho khona uMgabadeli ukuthi umoya wakhe waphumela la kule ndawo. Wathi uyazama ukumsiza kodwa kwabahlangaza umoya nomoya. Wambuza ukuthi akakudingi yini okuphuzwa itiye noma ujuice. Wavele uMgabadeli wathi cha. Wavele wajika uNokanda ebona ukuthi lento ayenza ayikho. uBanele ulele bakithi wasefikelwa yiphupho lapho aphupha khona uSanele esemtshela ukuthi usevele wabatshela endlini ukuthi kwenzakalani ngempilo yabo ngoba besebenokusola vele. Wathi uSanele yazi bafa uhlule mina ngoba ngahluleka ukwenza lento eyenzile. Wabesebonga uBanele ngokuba indoda waze wathi ngiyabonga thunga lami. kaDladla uMampela uyakhala uyasho ukuthi uDladla ufike phakathi kwamabili lapha akamubukanga ngisho ezinhlavini zamehlo. Waze washo ukuthi nasekuseni uhambe engashongo ukuthi uyaphi. Wasikhalela bakithi uMampela uLungelo waze wathi okusho ukuthi ubaba usiyahlanya. Wamkhuza ulethe uhlesho khona ukuthi ungasho ukuthi uMgabadeli uyahlanya. Wathi uLungelo angisho ukuthi uyahlanya ngithi izenzo zakhe ziyahlanya. Uyasho bakithi uMampela ukuthi ayikho into angasayenzile ngisho umthandazo kodwa akukho okwenzakalayo. Wamthulisa bakithi izingane zakhe zimnika nethemba. uMakhumalo nobaba omncane basedingida yona le ndaba kaBanele. Bayasho ukuthi indaba yomfula washo khona ukuthi izwakala engathi into engangempela. Wathi ubaba omncane noma ngabe iqiniso kodwa izwakala njengento e-right. Asho uMakhumalo ukuthi kodwa khona iqiniso uSanele akabatsheli lona. Avele athi uMakhumalo uyabona ngazi nokuthi ngimbize ngaliphi igama lomfana mina manje. Asho ubaba omncane wathi uyayibona inkinga asikwazi usithombe yonke imimoya lena. Wathi noma ngabe yini kodwa akulungile. Wathi uMakhumalo kodwa akuzwakali njengomoya omubi. Wathi nje ubaba omncane kwenzeka kanjani ukuthi umuntu afike ashona aphinde futhi abuse kulo mhlaba. uBanele kaNtanzi uzotshela uzama ukuthi usekhulumile iqiniso kodwa futhi uyazisola ukuthi ukwenzeleni lokho ngoba indlela abayithathe ngakhona
washo noZama ukuthi vele abantu if bezwa izindaba ezikanje bayathuka ngoba into engajwayelekile. Wabe esesho uZama ukuthi ucabanga ukuthi bangene ngaphakathi bawuphuza ijusi, kanti uphinde ubalelele kuyo yonke into abayikhulumayo. UMaMbele ulethele uMgabadela ukudla lapho esihlala khona. Phela nakhu nangapha ney'ngane zesikole ziyamshutha. Avele athi ababuyele ekhaya bayodla isidlo sasihlwa, athi uMgabadela isidlo sakusihlwa, athi uMaMbele yebo baba, ekhaya bamdinga kanye nabantwana. uMakhumalo nobaba omncane bayobona uBanele lapho ehhofisini lakhe, bayamtshela ukuthi abafuna ukubona uSanele. Wathi uyabatshela ukuthi izinto azenzeki kanjalo. Wathi nje ubaba omncane, ucabanga ukuthi uzokholwa yonke into eshiwo uwena? Waze washo ukuthi awekho amanga kule nto engiyishoyo. Babe sethi ezintweni ezingake ngizenzile, kwasho ukuthi abekho lapho uMakhumalo nobaba omncane, kuyilapho ababuze khona ukuthi if engayenzi le nto abafuna ukuthi ayenze bazokwenza njani. Washo kuqala uMakhumalo wathi ngizoyakugumede. Wabe esethi wena, esho ubaba omncane wathi nami ngizoyakugumede ngiyombuza ngayo yonke le nsambatheke eyenzakalayo. Ngenhlahla wagcina esukumile wahamba nabo. Sebesesigodlweni saGumede uyabatshela uGumede ukuthi into abayenzayo inobungozi kakhulu. Avele athethe uBanele esho enyangeni ethi ukuthi ayisheshise. Washo noMakhumalo ngalana ukuthi yena ufuna ukubona indodana yakhe uSanele bakithi. Wase eyenza uGumede nangempela bambona kabili kathathu uBanele. Wabhonga kabili kathathu uBanele kwabe sekuvela uSanele. Wakhala bakuthi uMakhumalo wabuza ukuthi ubona ngempela yini lona Sanele? Wathi ya, imina Mbulazi. Wathi akukho nje ezinhlungwini. Wathi cha, kodwa ngizokuchazela yonke into if sengibuyile. Bamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell no-subscribe namusho umbono wakho. Bye.